Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngimbelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-Radio Inkezi. La igama ngumfeza uNtuthu Khumalo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha ngana kwethu kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu esihamba phambili sithinta indaba lwasemaponya mall ukuthi laphana-ke abahlali bathukuthela batikanonwabo enkathi kuqhamuka ikhumbi-ke laphana-ke laphana kuyo le ndawo. Kuzokhumbuleka ukuthi osukwini lakezolo kushise iy'moto ezibili okusolakala ukuthi zingama-Uber ekade zinabashayeli iphakathi-ke laphana-ke nokusutha omkhulu olukhulu udweshu-ke laphana kubashayeli bamatekisi kanjalo nabama-Uber-ke laphana-ke. Kuthiwa-ke umphakathi ubesevuka umbhejazana ngathi namuhla bebhikishela lona lolu daba lokushiswa kwezimoto-ke laphana. Omunye ubekade eqhamuka ngekhumbi ubanjiwe nawo wakhishwa phandle kwase kushiswa ikhumbi-ke laphana ngane yakwethu-ke laphana. Udaba olubuhlungu kakhulu nolubhekayo ukuthi ngempela njengoba kuphehleka ludweshu olungaka engathi mningi imiphefumulo esazochitheka, engathi liningi igazi lisazochitheka kule nto mangabe mhlampe engalungiswa ngendlela okwamanje. Namhlanje ngakuthina kwakho ukuphawula ngolu daba, ake sivele sihlale ne-comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. From ila sibone ingane zakwethu sengiphuma nje la kodwa ngiyathembisa uyabuye futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo.